Izilo Mzansi 98.0. The difference. Alright, emsazweni wakho Izilo Mzansi ku 98.0 hlaleni lakho ke Mbizo. Sekhona ke udokotela uZulu yana ke sikhuluma ke naye ke njengamanje ezike singena kwisigaba sethu la sikhuluma khona ke ezempilo. As you know, every Thursday after 8 sikhuluma zona ke ezempilo. Makep njengoba namkaphi uyaphila? Ngiyaphila mfethu. Right nawe baba. I know sera kakhulu. Uvotile? Hawu ngivotile mfethu. Vota skatsini? Bagcoleni mnganami. Ngivote ngabo 5. Ngiqala ngifika kuseni ngahamba ngabuya. Yeah. Kodwa ngoba benginayo imvume yokuba special vote. Ngaveza into zami bathi ayingene bangenzise yami. Uvotile mfethu begcwele. Yabo ngase medical school. Yeah. Register ngise student. Ngisayishintsha. Okay, uvoteleni? Yes. Hayi, try. Vote yakho imfihlo. Hey Glo. Hey, so kunokunye ubungiphendula kahle. Manje wavele egcineni wathi hayi. Asibonge kakhulu mfethu. You know, okay, si live ku TikTok bakwethu. Uyena ku dokotela kaZulu. Uzoyishiya imininingwane yakhe ongaxhumana ke nayo, ongaxhumana naye kuyona nendawo asebenzela ke kuyona uzokwazi. Nale nkulumo uzoyithola futhi ke kwi channel yethu ku YouTube. Ezike sizoyifaka ke uma siqeda ke uhlelo. Sukile izolo abantu abaningi bebekade be frustrated. Hey, mfethu. You understand? Because of my queues, you know, abanye bakwazi ukulinda, abanye bacasulane khona la endleleni noma khona la kulayini. So cisho bekwenzeka izolo. Bekufrustrate abanye, namhlanje kufrustrate ama leaders of our political parties. You understand? Because kubalwa manje ama result. So iBP or high cheke kusho kanjalo inyuka kakhulu. Uyabona abanye kushaya inhliziyo ngamandla, abanye bashiselwe. You know, so there is why namhlanje focus ethi ikuyona iBP. Cishe mhlawumbe uyothi uqeda so besiqonda kangcono ukuthi vele kwale high kwale BP yini kusuke kwenzakalana. Hey nje man, inzima le imfutho wegazi, umfutho wegazi ngesizulu. Sure, yes. Hey inkulu ndaba high nje man, inkulu. You know ama statistics mungena ku WHO, World Health Organization. Yes. Ithi abantu abane high right now 1.28 billion. We ma. And mind you, half wabantu abane high abazi bane high. Sure. Sishiye ukuthi manje kwenziwa nje asichaze nje manje sifaka into context ukuchazela nto kungonakele lutho nje kuhamba kahle yonke into inamba zisho njalo. And unfortunately abanye abantu bakithi mfethu umuntu ubona ngecomplication ukuthi une high ngamamaza abone sene stroke kuyimayethi ukuthi hayibo I stroke kahle kahle senziwe yi high kube kuthiwa beyihlelile iBP ngabe sivimbile complication ye high. Okay, mhlawumbe enye izinto noma enye yezathi leyo ukuthi kukhona le perception ekhona ethi iBP or high isifo sabantu abadala. Yabona? Yeah. So kunaleyo nto so mangithi June nenkinga yeBP yakujune hayibo mina hayibo. So kodwa mangithi uyazi ukhulu uphethe iBP or umkhulu uphethe iBP then you like vele I know vele kufanele sikulindele because ukuthi isifo sabantu abadala. Yes. But then it's something engasiyona iqiniso. Akusilona iqiniso. Ngoba ama risk factors angashintsheki. Age yenye yazo yenye yawo ngamazi ubani osengcupheni oba neBP. Yes. So ezisikhula ngokweminyaka akusithusa ukuthi une high kodwa ngoba iBP nje manje isifo esiqhathanisa ne lifestyle uphila kanjani inamba ziyanyuka futhi nawo wangivezela enye article sifika ukuthi abantu even abantu abano 30 abanye even less than that umuntu oba neBP esemusha singathuki nje manje wokhulelwe kuphela but nje once umuntu ena 20 30 40 neBP kuyasithusa lo sidlo umuntu neBP esemusha bese senza ama test ukubheka ukuthi kungani ne high esemusha kanti lo usuke esemdala ngokweminyaka vele sikulinde usabe neBP. So njengoba usho nje manje bekuyisifo esihlupha abadala ngokweminyaka kodwa manje unfortunately ngisho nabasha siyabathola ukuthi bayaba nasifo seBP. Yes, and singozi kakhulu. Yes. So kahle nje asichaza nje high yini mfethu umfutho wegazi sonke sinomfutho wegazi ukuthi asifuni ukuthi ushaye ngokweqele kakhulu because uphazamisa ezinye izinto. So lo muntu onesifo se high kena iBP yakhe isuke ishaya ngokweqile. Sikubona kanjani lokho? Sikubona ukuthi sikcheck iBP khonde sifakayo le engalweni noma esandleni. Yes. Efika ibambe iphinde idedele bese sinikeza inamba ukuthi ubani. So ke sifuna ukuthi inamba yeBP uma sikufaka lo machine sibheka ibe ngaphansi ka 140 le namba ziba u2 inamba zakhona ibe ngaphansi ka 90.
that's Yes. the target futhi bengaphansi kwaleko, but even noma ko 85 ngezansi iya ko 90 shaqa sithi uba a bit worried, but once at Okay. 149 then haya sekho happy kahle ngendlela bese aqala ke sikuyale ukuthi yenze njani ke ngokwe lifestyle, because again I lifestyle idlala indima enkulu ukuthi sime njani BP, then emva kwalokho bese silungisa namaphilisi ke ngaphezulu. Okay. But i-BP lekho umlalo oyibuzayo futhi i-BP misiphansi kakhulu nje manje ngezizathu ezihlukene nakho futhi ingozi kufana noshukela muphezulu kakhulu ingozi muphansi kakhulu ingozi ne-BP ngokufanayo nayo, so fanele ihlale kule range esiyidingayo efanele ukuze umzimba ungakhinya beseki. Okay. Ukuthi phezulu kakhulu. So lo mfutho wegazi lenisuke nibheka ukuthi igazi liphampeka ngamandla kangakanani noma liphampeka kancane kangakanani. Ngenzela ukuthi umuntu mhlambe abe nesithombe, we understand, yes, lokho kuzomlekelela nasekutheni noma edla or impilo ayiphilayo kuba impilo mhlambe ezoba in line with into ayiqondayo. Yes. So nje mana ezinhliziyo ishaya Yeah. kunomfutho okhiphayo, kune pressure eyenzayo. Oh. Yamanje simuphusha into, there's pressure that's Yes. so iphusha leyo pressure bese izotransmiteka kwimthambo yegazi ezigazi lihamba. Okay. So simeasure leyo pressure, kasifuna ukuthi ibe phezulu kakhulu because the system yakho nemthambo yegazi can only handle I pressure ethile. Imagine physics nje yamanzi ne flow ihamba ngalo line. So ke kuyenza ukuthi inhliziyo yakhe imishayela wena ukwazi ukuyicontrola ngoba it's an autonomic system. System ezenzela ngokwayo. So ithi shaya, soma uthi shaya ngezathi ehlukene ishaya kakhulu okanye ivolume inkulu okanye resistance encane, I mean inkulu umthambo yegazi akho muli physics flow resistance. Yes. So then that's how ugcina une BP ekufanele ibe kwi range okanye ibe kwigaba esifanele. So ngamanye amazwi ngabe ngirong mangithi from into oyichazayo mhlambe kusuke kunokuphazamiseka noma kusuke kunokushintsha kuyona inhliziyo ngendlela esukuphamba khona igazi nemthambo yegazi. Yes. So the whole system is a cardiovascular system. Yes. So ama role amakhulu, ama role players inhliziyo kuzoba imthambo yegazi ne flow which is igazi ke phakathi. Now asihlehleke, right? Siye kuma core role players of iBP. Yes. Right? Of which is inhliziyo nemthambo yegazi. Kushuthi mina mengingalungisa into ezokwenza ngcono ukuthi inhliziyo yami ibe right, then automatically iBP ngeke ngibe mhlambe izokwehla. Yes, that is why medication yethu nje manje ithinta lezi zinto zo3. Enye medication yenza ukuthi resistance okanye i-relaxa imthambo yegazi ukuthi nakuthiwa imfutho phezulu but ikwazi ukuthi imanage kahle, so iyabambeka ipressure lapho. Inhlobo amaphilisi yenza ukuthi uchame kakhulu, uma uchama kakhulu kuzokwehla ivolume yegazi, now sithi igazi phakathi flow ukuthi makwehla ivolume yegazi, that's why futhi masithi umudla usawuda wehla, because usawuda umudla usawuda omningi noma ispice kugcina more water, then mangigcina amanzi amaningi emzimbeni, then umfutho i-content inayo imthambo yegazi is bigger, then imfutho yegazi uba phezulu as well. Then amanye amaphilisi futhi aya kuyona inhliziyo uqobolayo ehliseni indlela eshaya ngayo. So amanye ehlisa isivinini, amanye ehlisa the actual contractility. So i-medication isebenza kulezi zinto zo3 usho kahle impela. So mawune inkinga ye-BP inhliziyo yakhe isuke ishaya ngamandla. That's one of the inhliziyo ishaya ngamandla. Yes, that's the diagnosis. Ishaya kungenza ishaya ngamandla ngespeed but i-pressure leso sibheka kahle the speed, but i-medication kukhona ezokwehlisa i-speed muthi amandla ngethu bali speed plus the force. Yes, izosebenza kulezi zinto zo2 kusebenza kwazo. So uma ngingakuthusa manje Mageba, okay, right, and uthuke, okay, the minute uqeda ukuthuka bese ngikutest iBP, okay, izoba njani iBP? Okay, uma ngithukile ngempela inhliziyo izoshaya kakhulu. That's the normal physiological response. Yes. But ushintsho usually alube big enough ukuthi nganyuka iBP, but ingenzeka inyuka iBP ka different. But what is most likely to muthukile funa ukuze futhi exactly yes. So that's a speed of ukushaya inhliziyo. So ngokwe physiology iyonto ezokunyuka kuqala isivinini senhliziyo. But if let's say mhlambe for a longer period of time then ngagcina mhlambe inhliziyo ipressure ithe ukunyuka ngaleso sikhathi depending ukuthi uthoya kangakanani futhi nama degrees awafani now. So yes, it will do, so that will be physiological
physiological Okay. ngamazi okunormal ku response ejwayelekile Yes. usikwenzeka into ethile Yes. but lo suke ne BP hlezi iphezulu kusese kusithi ku pathological lowo Yeah. sekufana nokugula akusahambi ngendlela esilinda lathiwa ngana lutho but still iBP iphezulu Yeah. yabona fana khona ungena kudokotela nje manje sithi what cause hypertension Okay. angene kudokotela nyuka iBP because ungena in environment emthusayo and there's the results lo awuthusa kwathi wa Yeah, but yeah, ngoba kuleso yes, space yes. then thothi iBP yanyuka kanye mhlawumbe nenhliziyo futhi shangamandla Yes. so you can have those physiological situations la khona which is why umuntu mene BP kokuqala azibethi une high Let's asibhenge esinye isikhathi environment ithe ukuhluka emva kwama-hour athile sibona ukuthi isephezulu ngempela noma mhlawumbe yokwenziwa isimo abebhekene naso ngaleso sikhathi nimlalise eqala even that so mhlawumbe uthi kuyayimbi kakhulu sathi no asicheck sibuya kusibhena kusasa or mhlawumbe emva ka6 hours minimum sibothi ngempela iphezulu ngempela noma mhlawumbe bekuleso sikhathi esiyenzile yes okay now asimuveke sesihlakazi noma sesichazile mhlambe ngendlela umuntu azokwazi ukuyiunderstand ngakhona iBP now asimuveke ama complications umuntu angaba ke nawo due to iBP ephezulu noma ephansi hey mfethu yeah serious okay nje man asibuke nje ikhanda nasenhlizweni esikunemthambo yegazi nakhona but imncane ke yona usize wayo yeah so mawuthi umfutho wegazi uphezulu kakhulu kuyenza umthambo wegazi uqhume manje nje manje ngiphusha into kuyipipe elincane ngeforce enkulu liyaqhuma umthambo wegazi umqhuma umthambo wegazi lichitheka igazi and then emva kwalokho alisafika la fanele lifike khona so makwenzeka ekhanda lokho uba ne stroke esithi hemorrhagic stroke ngamazwi i-stroke la khona umuntu owapha so ngamazi i-stroke why stroke because umthambo wegazi mawuthi awusalilethe igazi la fanele lifike khona engqondweni then leyo part yengqondo iyafa whether kube isikhashana noma isikhathi eside that's how you have a stroke so uma sesibheka that's why ngithe qani khona ukuthi obona nge-complication ukuthi une-BP khona uvela shawe i-stroke mhlawumbe una 45 50 akazi kwenzakalana kanzima ama-medical akahlole lutho masifike esibhedlela hayi bo une-stroke because une-BP kuyima sicontrol i-BP bese si-treat i-stroke at the same time but asikufuni lo usikhuluma ngayo namhlanje ukuthi asicheck le BP ngonakele lutho ngoba nje awuboni lutho awuboni impawu ngithi then masibothi iBP then bese yabona ngokufanele so yes any complication nje ejwayelekile so ne-stroke esisijwayele kufa isifo sohlangothi kenza futhi lento engishoyo efanayo nje manje yenzeke imthambo yegazi wenhliziyo okay nakhona futhi same story inhliziyo yasalithola imthambo yegazi remember inhliziyo nanemthambo yegazi yayo nayo isupply yona then makuthi compromise ka leyo mthambo yegazi then uba ne heart attack ungaba ne angina or ungaba nje ne myocardial infarction altogether ngenxa yeBP ayikwazi kwakuningi yes yeah so those are the big ones but kuyenzeka futhi at the same time remember ukuthi iBP nje manje ayijwayele ukuthi ihambe yodwa ijwayele iscriminal owazayichaza ama risk factors amaningi but kuyenzeka ukuthi iBP ihambisana noshukela kuyenzeka ukuthi iBP ihambisana nesifo samafutha kahle level when we find ukuthi umuntu uneBP sayibheka lezi zifo ngamabomu so that sensho ukuthi asigeji ke zona bese sibheka iBP yodwa now ama complications akhona ayahambisana ayahlangana ukuthi umuntu namafutha une-BP ephezulu because of a lifestyle again yes then ke bese kuba nomthela so ama-complications asesherekile izinto ziyahlupha kakhulu nje manje remember ukuthi umthambo wegazi le yensweni nama uthi iphazamisekile then thothi uba ne-kidney problem kuyenzeka uvuvukala inyawo nxa iBP engacontrolekile mawuvuvukala inyawo uqala kube sezantsi emaqakaleni and then if asicontrol imbangela which is iBP kuyanyuka kuze emadolweni kuyanyuka kuze kuma hips kuze kube nasesiswini khona sithi ascites thothi amanzi maningi esiswini ngenxa iBP ephezulu kugcina sekuthinta namaphaphu nenhliziyo thothi inhliziyo isiyakhukhumala ngokusayizi ke manje inkulu because ezilokhu ishaka umfutho wegazi imagine inqukula insimbi ezoqhamula insimbi masele yakhuluphala nayo inhliziyo ngokufanayo ishaya umfutho uphezulu igcina nayo isivuvukala physiologically because umzimba is trying to push against the pressure phezulu okay then misivuka inhliziyo kuphazamisa amaphaphu shortness of breath uhamba indawo encane usuphela umoya ulele ebusuku umulele ebusuku awukwazi lala flat ngathi ungaphamisa umbed mhlawumbe incontinental yes because awukwazi ukulala umoya kuphela kuba ngconyana uma uhleli uthe then masitreata then sonezinto ezokuchamisa nezohlisa iflow inhliziyo zehlisa igazi nani so that sihle singcindezi ke nayo ama-passion plus nasenhlizweni okay ngiyazi magebe ukuthi ngesikwazi ukucover konke ngenxa yesikhathi but I'm trying ukuthola lamaphuzu lawa okuyiwona engasho ukuthi cishe mhlawumbe kuyabaluleke kakhulu right so njengamanje nginimbuze uthuku kulesikhathi lesesincane oqala if kuukuthi kukhona umuntu oke wa diagnose ukuthi une BP kini then now you are most likely ukuthi una iBP
yes usengcupheni enkulu Okay. sithi risk factor Yeah. yes run in the families so yes and that's why sithi makuthi ne family history BP then ukuthi ubheke iBP yakhe lisikanye ngonyaka kubalekile Yeah. ukubuza mawuthi phezulu then so ibona ngokusheshsha and then sitreat ngokusheshsha sivimbele nama complications futhi akhona Okay. but yes family history ngabe umzali ngabe umkhulu already now usengcupheni ezingane Yeah. family ukuthi ube ne BP phezulu Okay. All right. No, bengenzela ukuthi abantu bayiqonde noma bayi-understand leyo. All right. kubalulekile. And then asambe siyogoqa ngale nake. Ngingazinakekela kanjani ke sibuya kule oqale ngayo wathi i-lifestyle. Yes. Ngingayinakekela kanjani ke sekutheni whether ngiyazi ukuthi kune BP noma nginayo. But indlela ekumele nginakele ngayo sengiyazi ke senginayo ke manje then ke sengenza kanjani exactly yes. Yes nje man usawoti nje mfethu you need to be conscious salt intake Yeah. whether ufaka ekudleni noma uyadla uyacobhoza eceleni sidinga ukuthi uwehlise usawoti because usawoti u retain amanzi busunyusa iBP so kubalekile and then emva kwalokho i-lifestyle nje man mfethu uzivocavoca very important awudinga uziyogijima emgwaqweni njengabanye bethu Yeah. ngisho ukuhamba nje uye esontweni ungaphayiduze komnyango upake uhambe ukwazi ukufika uye esitolo uhambe uyothenga esitolo ubuye lokho kuhamba nje kwenza umehluko omkhulu Around, yeah. umzimba uthi kunyakanyakaza kubaleka kakhulu i-lifestyle mfethu ngaleyo ndlela but nje makuthiwe summarize diet exercise it makes a big difference then ebusu ya screen ake for zonke lezi ubheka iBP ubheka ushukela ubheka amafutha kuzokulekelela ukuthi sikwazi ukuthi pick up ngesikhathi before kuvele ama complications. Okay. Yeah, Kulungile. Summarize. Mageba ya. No, summarize kahle impela. Summarize kahle impela ngoba usuke wayibamba kule iyaso isikhathi because yona ke balekile. All right now. Sis. Zonke lezi zinto zoku screena lezo oyishoyo, right? Ushukela, mafutha, BP nani engimele ngikwenze. Angikaze ngikwenze. Ngiyafisa ukwenza. Ngenza njani ngeclinic? Mako ukuthi ngiyabona ukuthi mhlawumbe ngizoba inkinga yolayini then ngaya kudokotela ke oyimele Yes. kuyenzeka Sebenze benze kwalula futhi even manje. Yes, you can do those. Also even mhlawumbe nje bona uyazi muse mall uyakwazi ukungena nje isitolo sefa i-pharmacy Oh, yes. just like that. Oh, yes. And I'm sure Oh, kubiza yes. mhlawumbe 20 rand or something Yeah, ngazi. yeah. But ingoba sifuna ukuthi abantu bakho kube lula uthi ushaya shopping yakho ukwazi ukwenza. But yes, Yes. ama-clinic ayakwenza lokho, odokotela bayakwenza lokho kubalekile. At least once even nathi odokotela siyakwenza by the way nje man. Nami Yeah. hleze ngibiza i-medical aid yami. Ithi ola sokuhlola ngoba ifuni ngigule mase ngigula ngizobiza kakhulu. Yeah. Kanti ukuchecka kushiphe kakhulu. So ke yes kubalekile mfethu screening nje ngikwazi ustress ngonele. Stop smoking enye into ebalekile. Ukubhema ingozi enkulu, alcohol intake ingozi enkulu kuphazamisa umthambo wegazi bese kukubeka engcupheni. Hayi ke bese kukubeka engcupheni yokuthi ube nalezi inkinga ngisho including i blood pressure. we bantu benkosi thiwa yekani ugwayi bese niyeka ishibi right yekani ugwayi bese niyeka ishibi nangihleka manje bafethu akusho mina bona kusho udokotela msanokubuka mina kabi right kodwa nje kuthiwa ugwayi neshibi Angene Google Hayi, mlaleli bafethu. uzobona. yekene Kubhaliwe. and then Bese siyojika. yeah no kulungile Mageba siphe mfethu inombolo zakho bathe abantu bacela ungasheshisa 07 manje yabona manje umuntu omubi mina manje bekuthiwa ke kutshwala 849 1199 0738491199 sikaMashu kaWiseman uka Vincent eTolo. okay Yes. ngicela ukuthi Junior uzosibhalela le nombolo la ku Oh, yeah. ku TikTok because ngiyabona ukuthi abantu baya Basiyasheshisa. yes ukaMashu kaWiseman kaMashu, yes, eTolo man, yeah. all right no kulungile simoya kakhulu Mageba so khuluma next week Next week hayi. Sure. Hey. Open line. yes open line yes open line But thank you so much. yes we comrade ukhona Yes, ngikhona. ungenile Ngenile comrade. Oh. Ngiphelele. Sabanga kakhulu sure Thank you.